Umfundisi uButhelezi ubekhuluma emcimbini obugqugquzelwe inhlangano ithuma umlilo ebikule ndawo njengengxenye yomcimbi okuphothula inyanga yabesifazane. Lo mcimbi ubumbandakanya nokhalalisela umsunguli walenhlangano ongumsakazi uNonhlanhla odume ngelikaMroza Buthelezi emva kokunqoba indondo umsakazi wesifazane ovelele yeBasadi Music Award. Sizophuza umhlola, sizothi phansi ngokuhlukunyezwa kweingane, abesifazane, amadoda uqobo lwawo, sizothi nje futhi akukho okunye esingakwenza uma sihlukene. Owengamele ezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi Thulasizwe Buthelezi uqinisekise ukuthi umnyango wakhe usebenzisana namakhosi uqinisekisa ukuphepha nokuthuthukiswa kwabesifazane. Njengoba sivala inyanga yabantu besifazane, sivala ngokuthi sizoqwashisa umphakathi ukuthi abantu besifazane badinga ukuvikelwa, badinga ukunakekelwa, badinga ukuthi ngaso sonke isikhathi bathuthukiswe. Siyafisa futhi ukuphakamisela udadewethu uMashone uMroza ukuqhakambisa ikakhulukazi abesifazane nokulwisana nobugebengu esizweni kubanjiswene nomphakathi isizwe saseMacabeni. Ngonyaka u-2020 kwehle isigameko esishaqisayo kule ndawo lapho kwadlwengula khona kwabulawa intombazane yayineminyaka eyi-11. Inhlangano ithuma umlilo ibambisene neColin Mashawane Foundation bezokwakhela indlu umndeni weSisulu. Yahamba kakhulu ingane yahamba ithi isayikhabonini. Ngathi mina ungeshikani ngoLwesihlanu izolo na iyakhakoma wakhona yathi yawukhonza usheshe kanti ingane yami sizofela endleleni. Lo mcimbi ubuthanyelwa amakhosi asendlunkulu, izinduna kanye nomphakathi.